Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande, uyakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku kuthiwa lwesibili leviki lokuqala isonto kulungile-ke. Mina sengifuna ukuthi ngosuku lokuqala leviki umsombuluko. Noma ngabe yikuphi-ke, kodwa iqiniso lithi it's Monday today, umsombuluko namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siphuma kwimpela sonto ebiyithanda ukuba bhizanyana ngakumina ngoba ngesonto besikhona la eRichards Bay ekhaya elikhulu. Ngomgqibelo silaphaya esikoleni lapho bekune farewell khona. Ngase ngimcaphunela-ke inkonzo ebiphethwe umbhishobhi udokotela Dlamini, ungu-vice chancellor khona eHoly Nation. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Ikhulumile le ndoda ngey'nhlobo zamadimoni, ikakhulu ezibusa abazalwane. Uma ulalelisile-ke ngethemba nawe utholile elakho uma lingakaphumi idimoni. Simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu ney'nkonzo esiy'tholile ngesonto elidlulile. Hawu nale ephuma othongathi, hawu sayithola ephuma othongathi. Hawu siyambonga uNkulunkulu bakithi. uNkulunkulu-ke enze ezinye izinto kanti uqonde ezinye. Ngishiye lapho nje. Ongizwile osalile usele. Bafowethu simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu, simdumisa. Ngiphinde ngigcizelele izinto engizishilo ngesonto elidlule. Uma umuntu engazitholi iy'nkonzo, akangasheshi agijime athi ublokhiwe. Ngibablokha impela abantu futhi ngiyabakhipha abadlalela kuma-emoji ekhaya lezwi. Kodwa uma ususheshe uzoqhamuka uzothi ngikublokhile ungakayenzi proof, ungaka-check-i, kanti wena uzikhiphile noma uphume kanjani nama ngazi. Abanye kabaphumile, fanele bangatholi nje iy'nkonzo ngoba uNsibande usengiblokhile. Kanti phela itheknoloji le. Uma ukhona ekhaya lezwi, mina ngakumina kukho engizokwenza, hamba uye kwi-service provider yakho bazokusiza bakulekelele. Sasikhulumile ngiyagcizelela, ungacishi lutho uma ufuna ukucisha egruphini noma kuwena efonini yakho unga-check-anga ukuthi ayikho i-emoji yakho oyifake ngephutha. Qala u-check ama-emojis kuqala. Noma usucishile iyasala, ngeke iphinde isuswe umuntu no-admin akakwazi ukuyisusa. Ungathumeli imeseji eyodwa ey'nambeni ey'mbili, ngiyacela. Ungathumeli imeseji eyodwa ey'nambeni ey'mbili. Isasala-ke lento yabantu abangalaleli. Kuthiwa wangathunyelwa ama-meseji bawathumele. Kuthiwa ethumela ubhukhe kuphela noma ulethe umuntu baqhubeke bona benza ama-voice note. Ungayenzi i-voice note nge-weekend. Ayenziwa nje i-voice note nge-weekend ngoba nabantu abafakwa nge-voice note. Akafakwa nje umuntu nge-voice note. Akubhukhwa futhi nge-voice note. Bakhona abantu abathanda ukubhukha nge-voice note. Nginombuzo ukuthi uma ngikunikeza i-date yakho nge-voice note uzojabula yini? Ungangitsheli ukuthi ujahile. Uma ujahile yeka ukwenze ngesikhathi ungasajahile. Ngoba nami nginomsebenzi omningi ngapho. Ubuze kwenze njani ukuba ujahe njengami? Abantu abawu-10,300 ngingedwa. Wena ukhaliswa ifamily yakho mhlambe ikusegruphini yefamily ayiqile ngisho ku-20, ayikho busy. Uzongitshela ukuthi ubhizi wenza i-voice note. Hayi bafowethu. Amanganjena azosifaka esihogweni. Abukeke mancane. Sengathi akuzona izono. Kanti iy'mbongolo ezincane ezidla umuntu zimudla impela nje. Ahlule ukulala ebusuku kanti umbhede wakho uney'mbongolo ezincane. Ayikani uqamba amanga. Hayi bafowethu, amanga ekhaya lezwi, amanga entabeni ayawafuneki. Hayike angidlule lapho. Ngiyethemba niyitholile-ke imemezelo ebeyisale ngephutha. Izolo ngirekhoda, sengizilande-ke ku-video ngazifaka ngathumela. Abekho-ke abazothi abazazi iy'nkonzo ezizolandela ezizokwenzeka. Seniyazazi nonke kakhulu abafuna ukuya eGoli, amathikithi ayathengwa. Senitholile i-date yokuya eGoli. Funda imemezelo wena uzoyithola. Ngiphinde ngikhulume nalabo bantu abacela imikhuleko.
Nkosi yami, uJesu wathi anginenzelele imikhuleko ukuze ningayiceli imikhuleko kumina. Angisho ukucela uRoma 10 nokucela ini, cha kulungile lokho. Ngikhuza la bathi umuntu ngicela ungikhulekele nginenkinga ewukuthi ekhona uRoma 10, ekhona uMay 18, ekhona u11 June, ekhona u18 July. Leyo mkhuleko ivala lezi cele ezithi ngicela ungikhulekele, ufuna ukukhulekelwa wena wedwa. Ngakho-ke angihluphi umuntu ocela ukukhulekelwa, ngimthumelela uRoma 10 noma uMay 18, lokho engizwe umoya uvuma kukho. Ney'ngane zesikole zenu ukhulumani nazo bazali, ziyeke ukuzongicela imikhuleko individually. Umkhuleko ngawufaka last week Tuesday enganginawo esikoleni eMkhayideni. Tshela ingane zakho zilalele leyo nkonzo zizothola umkhuleko ngasekugcineni uRoma 10 verse 9. Akukho okunye engizokwenza, siyafana siyalingana, akekho ispecial. Hhayi-ke angidlule lapho, ngiyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngokugcinwa inkosi asihlangane neGlencoe mhla ka-1. Ngokugcinwa inkosi asihlangane neGlencoe mhla ka-1. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyacela ukuguqa ngithandaze siye enkosini. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyathandaza, sicela ukuba ube phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele. Umoya wakho oyingcwele uba khona ey'ndaweni zonke. Namanje Nkosi, khuluma izwi lakho phakathi kwethu, usicacisele, usifundise. Sibemukela bonke abasanda ukungena. Siza-ke Nkosi abantwana bakho baqhuqhuzele baletha abantu, ngoba ngiyayibona igruphu yanxunzeka kancane kancane. Ngiyacela Nkosi ukhulume nabantwana bakho, bahlezi nabantu, amafoni abagcwele abantu, kodwa babafakile ekhaya lezwe. Azi umuntu ukuthi uzisiza yena ngokufaka umuntu. Siyabonga-ke Moya Ngcwele, ngiyacela ube kanye nathi namanje kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Mhlawumbe angidlule kulento. Ake siletheni abantu bazalwane. Bayehla abantu. Kuphuma abantu abawu8 ngosuku, nilethe abantu abawu15, abawu20. Kuphuma 80 ngosuku, 90 ngosuku, ke kwaphuma over 100 kuleli sonto elidlule. Nina nayilethela abantu abawu25. Angazi noma uyabona. Kakhulu mhlawumbe ake ngenze nje. Wena osegroupini oyibona ivuza bephuma abantu, uhlaleleni ungabalethi? Ngoba phela uyabona wena bayaphuma kuwena, uhlaleleni ungabalethi? Ngiyabuza njengoba bephuma nje ucabangani? Ngathi asilekeleleni silwe namani ama-emoji. Mhlawumbe wena ubona ngibakhipha, ngizobakhipha, kodwa ngilindele wena ubuyise usukhulume nabo abatshela ama-emoji afaka. Walaba aphuma ukuthi awungabatshelanga. Ngcono umuntu anqabe ukufakwa ngoba engafuni ukuhlala nama-emoji kunokuthi ulethe umuntu afake i-emoji bese ngiyamkhipha. Ngoba ngizomkhipha lokho akushintshile. Akushintshile lo, ngoba nifuna ukuklina ama-groups enu. Bona umuntu efake i-emoji, mbhaleleni nonke nimtshele ukuthi akakhiphe i-emoji. Mbhaleleni nonke egroupini nimtshele ukuthi akhiphe i-emoji. Yazi ngiyalesaba izulu ngoba lingcwele. Ngiyalesaba izulu ngoba lingcwele. Baningi bathi bayizulwini kodwa bazogcina esihogweni. Ake si-analyze lento. Usekhaya lezwi wena ngithi? Uvumile ukuthi uzoyenza yonke imithetho ekhona ekhaya lezwi. Abanye bazi bakubhala bakusho. Abanye bathandazile batshela uNkulunkulu, Nkosi ngizolalela ngikwenze konke ukufunayo. Abanye bakukhulumile nje enhlizweni kanti uNkulunkulu uzwile. Uyazi ukuthi uma ngicela nibhabhalele bonke abafaka ama-emoji wena bese uyayeka, unephutha. Ngiyahloniphisa ngithi unephutha, angifuni ukuthi ngithi unesono, unephutha. Yazazi unephutha lokuthi awumbhaleli umuntu kodwa ayibone i-emoji, unephutha. Ngoba ukwenza okuceliwe ukuthi kwenziwe ekhaya lezwi. Ake ngiyeke ngoba sengishilo. Hayi ngishilo futhi. Uzohamba nje nani neve enyameni ngoba sengishilo.
Siyamcela kuNkulunkulu kwangathi angasisiza asilekelele sihlale kuye ngendlela emangalisayo singasuki. Matthew chapter 5 verse 9 masiqala inkonzo yethu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngixolise ukuqalaza khona okuphazamisayo. Bese siya ke kuHezekeli chapter 22 verse 30. Uthi ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngingalichithi kepha angimfumananga. Yini indaba uNkulunkulu efuna umuntu ozoma esikhaleni na? Silapho la sikhona. Lapho la sikhona la siqhubeka khona namavesi ethu esiwathola 2 Peter chapter 2. Saqala kuverse 1 sidina ku22. Soqala ke kuverse 17 khona selidumela emasumpeni ngathi sesoyiqeda le ndaba. Labo bayimithombo engenamanzi nezinkungu eziqhutshwa isiphepho abagcinela ubumnyama bobumnyama. Laba bantu abanamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono. Laba bantu abayengimphefumulo engaqinile. Laba bantu abayizisihla nezinsolo ebezitika ekukhohliseni bedlanani yibo bonke laba bantu. Ngakho-ke uNkulunkulu wethu uthi banjengemithombo engenamanzi. Yazi usuku uye kuloya mthombo wakwadlula kuwophuza amanzi amnandi uthi afika womile. Womile amanzi awekho. Kuthiwa banjengezinkungu eziqhutshwa isiphepho. Inkungu ayikaze ibe nemvula, amafu athwala imvula. Kodwa inkungu ifuze amafu, ibukeka ifana namafu. So kulula uma ubona inkungu imbuzile, uthemba ukuthi kunemvula, kanti imvula ayikho, inkungu nje yodwa. So labo bantu baphila impilo yokukhohlisa. Labo bantu bangamaqili. Ngibona umuntu oyiqili. Akafuneki umuntu oyiqili. Afuneka umuntu oyikhophi yomunye umuntu. Umuntu ongekho genuine. Funeka abantu abawonqo. Abantu abagenuine. Uthi uma umbuka ubone ukuthi into ozoyithola futhi noma yinini uma ufika umbuka. Ngoba kashintsha kanamamuthi. uNkulunkulu akamfuni umuntu onamamuthi. Umuntu oshintsha ikhathi. Umuntu othukuthele namhlanje kusasa akathukuthele. Umuntu uqudula umlomo namhlanje mase kuthanda yena sefuna nikhulume nonke. Kodwa maye nesathula engathi ningathula nonke. Asikwazi ukudrive ama-emotions akho. Ma-emotions akho azodrive wena ukufaka esihogweni ushe. Thina sishintshe imbala. Lento oyibonayo ile okuyiyona. Mawungibona ngihleka ngiyahleka nje. Futhi uma kukhona ukuba okwenzile ngiqala ngakho ngikutshele ngakho khona ngizoqhubeka ngihleke. Ngingahleki nawe kanti ngiyazenzisa. Kufanele ngisheshe ngigudluze lento ukuze mase ngihleka ubone ukuthi ngihleka genuinely. Ilonto efuna uNkulunkulu, hayi abantu abashintsha imbala. Befana nezinkungu eziqhutshwa umoya, eziqhutshwa isiphepho, kodwa zibe zingenamvula. Labo bantu kuthiwa bagciniwe, bagcinela ubumnyama bobumnyama. Iyaxolisa. Ubumnyama bobumnyama. Verse 18 ngokuba bekhuluma udwadwa amazwi ayize. Babayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala abo abasaphephayo. Beyengwa abahamba ngokuduka. Afuna uNkulunkulu umuntu odukayo. Uhamba kanjani wena? Uhambe ngokuduka. Akabafuni abantu abahamba ngokuduka. Akabafuni abantu abadukayo. Iqiniso likho. Uduka kanjani iqiniso likhona? Uduka kanjani icompass ikhona? Izwi lenkosi liyicompass, umkhombandlela. Uduka kanjani? Hayi mina ngi-understand. Umuntu aduke nje impela aduke. Unganaki, sono sokunganaki. Ukungaqapheli, sono sokungaqapheli. Umuntu one nje. Aphilele ukona, avuke kusenje, avuke ngokona lize loshona ilanga. Awafuneki abantu abakhuluma amazwi awudwadwa, amazwi ayize, abayenga
ababayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala abo. Bebathembisa inkululeko kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha. Thembisa omunye umuntu inkululeko kanti wena uqobo lwakho isigqila sokubhubha. Ukuba lokhu umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho. Yabona lento ekuhlulayo uyisigqila sayo. Uhlulwa yini ongixoxele? Yini ehlulayo wena? Uhlulwa izinkanuko? Uhlulwa izinto ezenza phansi kombhede? Ebusuku abantu belele? Engani wena owaqala wayobuka lezi yathombe zephone. Wena owaqala wenza lezi zinto owazenzayo. Come clean my brother. Come clean my sister. Geza ube right uvume izono zakho umnqobo usathane. Ngoba kuyayiwa ngale kwethuna. Uyathanda uthandi sizoya. Abahambanga bahambile ngoba bezilimi. Bahambe ngoba sekufika izinsuku. Luyeza nolwakho. Luyeza nolwakho usuku luzofika. Khona isisho sesilungu esimangalisayo. Sithi each dog has its day. Inja nenje inosuku lwayo. Hey kodwa bakithi. Mama sokube ngezulu kuzwala sekuyinhlamba. Kanti cha kuyona inhlamba. Sisho nje impela iproverb yesiNgisi. Each dog has its day. Esisho ukuthi noma ubani unosuku lwakhe. Olwakhe nje usuku. Kuphela ukuthi asilwazi hlonini. Khona noma ubani unosuku lwakhe. Ubungehambe ngobungcwele, uhambe ngobuqotho. Ngoba ilona lona usuku lwakhe. Uzofika uthini phambi komdalo wakho? Uzofika uthini phambi kaNkulunkulu? Ngiyabuza nje uthi uzofika uthini uma olwakho usuku selifikile. Ngakho kuthiwa-ke bayizigqila zokubhubha ngokuba lokhu umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho. Wena uyisigqila sana ongixoxele isigqila sana semithi. Mithi yenyanga. Isigqila sokubholofidwa. Thanda inkonzo zokubholofidwa wona kuzona. Isigqila sana wena. Isigqila sokucela kwamakhelwane. Awusebenzi uhlezi uphila ngokucela nje ugrosa la emva kwendlu. Wena mina ngi-understand. Angazi mhlawumbe wena uyazi-understand. Yazi ukuthi uzidonsela ulaka likaNkulunkulu. Uyalisukela nje luzihlalele lapha kuye uthale ube phezu kwakho. Umkhonzo uhambe ngobungcwele. Uyeke ukuthembisa abantu inkululeko kanti wena uyisigqila. Uyeke ukuthembisa abantu izinto kanti wena usasebenzela uSathane. Hlukana nokusebenzela uSathane. Hlukana nje ngempela ukugxila emsebenzini wobumnyama. Ngoba uma ubuye uhilelwe uhlulwe yikho sebebalekele ukungcola kwezwe ngokuyazi iNkosi nomsindisi uJesu Kristu. Khona ukugcina kwabo kubi kunokuqala. Kubi ukugcina kwakho kunokuqala. Ngoba usubaleke usuthestile ubumnandi bezwi likaNkulunkulu. Ubaleke usubuzwile ubumnandi bezwi likaNkulunkulu. Ngakho uNkulunkulu akasizeke bafowethu. Silenze izwi, sihlale kuye, simkhonze, siphathe imfihlakalo zikaNkulunkulu sibe zikhonze zikaKristu. Kristu ufuna ukukhonzwa. Kodwa ukhonzwa abantu abaphethe imfihlakalo zikaNkulunkulu. Ziphi imfihlakalo kaNkulunkulu? Usaziphethe noma usazilahla? Sekusele nje umndondo nje. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakubiza. uNkulunkulu ukubizile ukuthi uzonze umsebenzi wakhe. Qale kuse umuntu onenhloni ngaye. Qale kusiwe nje akushintshi futhi lokho. So asondeleni-ke uNkulunkulu. Uphilile, unamandla, uyasithanda, wasithanda kuqala, wasinikelela uJesu Kristu inkosi yethu, indodana yakhe, unyana wakhe. Ake ngibambe la, ngibonge kakhulu wonke umuntu oyilalele le nkonzo. Ngiyafisa ngiyacela ukuthi sondelane noNkulunkulu, uvuma izono zakho, umkhonze uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda, ufuna umsebenzele, ufuna uma esikhaleni, yima esikhaleni. uNkulunkulu uyakuthanda. Masithandaze.
Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa siyabonga ngenkonzo, siyakudumisa kakhulu. Sebenza-ke Nkosi enhlizweni yalona loyo, ukhulume emoya engcwele, ukhulume ukuba kube lona loyo azihlanze egazini lewundlu. Siyakubonga-ke Nkosi, sinikela kuwe le nkonzo, sinikela kuwe bonke abayilalele ku-YouTube, abayilalele ku-WhatsApp, nabayilalele noma kuphike noma ku-TikTok, ngoba kunabazalwane abazifakayo ku-TikTok. Mbusise Nkosi kakhulu, alizwe, alenze, akulalele. Siyabonga, udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, sesifikile emaphethelweni enkonzo. Baba uNsibande uyavalelisa, uthi uJesu Kristu inkosi.